Umahlasela ngesibusisa abanye behlasela ngesikalekiso obahlasela ngenqola emasondo akugcinanga lapho bavalela ngogandaganda ongenastering ufika bejabhile behambe bejabulile behambe befumbethe isibusiso mafavuke njengesteering kwimovie ngongqosho ongena corruption lude lolu hambo akufikwa kalula kufikwa ngezinyawo from ekulaleni eshelter to ekubeni ngumshumayeli to ekubeni ngumprofethi uthi kuyayithatha intangela utho ayithintithe ayenza ihlale namakhosi kwakunzima bedukudla okolile eshelter kwafika ithoba ugoqa amasondo akufikanga uMoses akufikanga uJohane wathi ugoqa amasondo mntanami namhlanje kuyaphela mbukeli wami ngiyakubingelela lapho ekhaya emva kwalomthandazo nasi isimemezelo esiphuthumayo ungashiwa kubamba ezingelayo abathakatha wena abavala umuzi wakini abalali abathakathi abafuna umuzi wakini ungayindawo abathakathi abakufuna phansi abalali ngithi ungaphuthelwa ngomhla ka 29 kaJuni abaphuma abantu ngizobe ngilapha ya emvunzini eFryhead emvunzini entsolakahla ngaphansi kwenduna uMagubane ngomhla ka 29 inkonzo yokubuyiswa kwenhlanhla yakho njengamanje uyaphila uphile bathatha inhlanhla yakho bahambisa nezinto ezenza ukuthi ungaphumeleli mhla ka 29 zika June iyongena ngo10 kwaqaba abaqala abantu ukuphelela nje ngehora leshumi ngoba ngiyoba impela ngiphethe wonke amathuluzi ngehora leshumi umprofeti lo Dr X uyobebeka abantu izandla umprofeti siyoba nenkonzo yokubuyiswa kwenhlanhla yakho uma ngiqeda lapho singena enkonzweni yokulayitwa kwamakhandlela ngiphinde ngibe nenkonzo yokukugeza ngizakufaka emanzini engophiwe akamoya ngiphiwa amanzi idamu ukuthi ngililungise ngikufake mawuphuma lapho kuqaqaka izinto zakho mawuphuma lapho uhambe uyothola umsebenzi mawuphuma lapho uhambe uyothola isikhundla mawuphuma lapho ngizokuphakamisa ngalelo suku ngithi mina ngizokufaka emanzini mawuphuma lapho ngizokunikeza ikhombo wena oza emanzini ngizakunikeza ikhombo mangiqede ukukhipha ozoyisebenzisa engiyiprepare for wena ezokuthatha ikuwashe uqhubeke nayo ngithi mina abaphume bonke abantu eindaweni zonke abaphume koFryhead Mondlo ngabala ngithini Lundi Durban Swaziland ngabala ngithini Free State ngibale ngithini ngithi Mpumalanga ngibale ngithini ngithi Northwest ngibale ngithini ngithi iKwaZulu Natal yonke Mnambithi Newcastle ngibale ngithini uLunti Dumbe Piet Retief abaphume abantu bonke ngizoba nenkonzo yokulayita amakhandlela wena oze kule nkonzo ngizokusebenza ngiphathele imbewu yakho ka 350 rand bese uphatha ama 5 rand abemabili abemhlophe ama 5 rand lungisa ama 5 rand awu2 abemhlophe bese uphatha i50 rand yokulayita ikhandlela kulomnikelo ngizakusebenza ngiphinde ngikunikeze insebenzo enamandla ozothi mawuphuma uthole nansi insebenzo kulothi sengiqede ukufaka emanzini ngicela ungiphathele into yokushintsha ngoba ngizokufaka emanzini uphathe into ozoyigqoka mawungena emanzini ngiyokuwasha lapha echibini zizovuleka izinto zakho ngithe kanti wena ke ofuna iwasho njengamanje bangibhekile abantu njengamanje ungabe ula eGoli ikhona transport amabhasi azophuma la 425 rand i-return ayophuma la ngolesihlanu ngomhla ka 28 aphinde abuye futhi ngesonto ekseni ukuze senzele laba abasebenzayo ukuthi babuye kusekhona isikhathi ungaphuthelwa kubamba ezingelayo ngizobe ngiphethe yonke insebenzo kamprofeti zonke iwasho futhi ngizobe nginomusa ngoba ngizobe ngisekhaya ngizobe nginomcimbi futhi nami okubonga emathongeni iwasho zobe izitheka kancane ukwehla
ungaphuthelwa. Iwasho zobe itholakala ngenani eliphansi. Bonke abantu bakwaZulu Natal abaphuma abantu eMondla, abaphuma abantu eMfuzini, abaphume abantu eMakhanca, abaphume eNkande, abaphume eHalata, abaphume eSimashweni, kwaGinqi, Nguthu, ngabala ngithini, abaphuma abantu kwaGrace, abaphuma abantu eHalatu, abaphuma abantu eTreg, abaphuma abantu eVryheid kwaBheka uZulu, abaphuma abantu eNtshibantshiba, abaphuma abantu ngabala ngithini ngeke ngiqede. Zobe zenzeka izinto. Ngifuna uphathe umhlabathi wasekhaya, uphathe umquba wasekhaya. Ngizokubusisela wona. Mina ngishaya inja, ngithi ngishaya ikati kuvela umnikazi wayo, ngishaya inja kuvele umnikazi wayo, ngishaya uTokolosho kuvele umnikazi wayo. Izinto zobe zenzeka lapha eMfuzini, ngizobe ngiphethe futhi abaculi bonke abaculi abanibusisayo bala ekhaya eNqabeni. Kuyobe kujatshulwe, kuyobe kusindwe ngobethole, ngizobe ngihlaba inkomo, zobe sibuya. Ngithi mina ungalibali kubamba ezingelayo. Zobe zenzeka izinto mhla ka 29 inkonzo yoba one day mhla ka 29 kusuke ekseni ngo10 iyangena 1-on-1. Ngizobe ngiyenza 1-on-1. Phatha imbewu yakho ka 500 rand wona othi ngifuna i1-on-1. Zobe zenzeka izinto. Ngithi ungahlali phansi kanti wena ofuna iwasho njengamanje, fona njengamanje sikuphosele. Nginevimba moya, nginazo zonke, fona njengamanje zonke iwasho sikuphosele. Buza njengamanje kulamafoni, fona njengamanje. Every Sunday, isonto, umgqibelo, uLesine, umprofeti uyamthola 1-on-1 khona la. Wena ohlala ekudeni phatha ingubo yokulala, ngizokulokhuza ukuhlahluba ngikuprofete. Makuthiwa ngitshele inkinga zakho, ngitshele ukuthi wena ubani, kwenzakalani empilweni yakho. Umprofeti wabantu lo noGotsha kaGesi owabusiswa kwaShembe eNazaretha, owabusiswa lapha kwaShembe eNazaretha. Isekhala melikamoya lapha. Abaphuma abantu bonke ngalolu suku. Umprofeti wabantu uzobethandazela. Ngifuna onengane ethi idla idakamizwa, onengane othi njengamanje ehleze esipotini, onengane njengamanje othi angiqondi ukuthi yini lengane ayizwa iyala. Phatha impahla zayo, phatha impahla zayo. Ziyenzeka izinto ngomhla ka 29 eMfuzini. Sanibonani lapha eMfuzini ekhaya, sanibonani lapha ekhaya. Zobe zenzeka lapha ekhaya eMfuzini ngo10 ekseni abaphela bonke abantu ngo10. I love you, Prophet Dr. X. Uyanithanda kakhulu. uNkulunkulu abe nawe, nawe ongibhekile lapho njengamanje. Inkosi ibe nawe inisikelele. God bless you. Modimo Anhlono Nonofatsi 425 rand i-return. Nonke makhawe bonke abantu ayophuma ngolesihlanu amabhasi. Wonke umuntu munye uyozimela ngaphambi kwaSomandla. Silindele izulu, Wonke umuntu munye silindele, silindele, thina silindele izulu. wonke umuntu Silindele, silindele, thina silindele izulu. silindele izulu. Silindele, silindele, thina silindele izulu. Yikho omunye umuntu mayehambile wavinja waba One is nenhlanhla gone there, abuye suspend. ngephupho. One will bounce back through a dream. Omunye ekhaya One of the family members. who's ngoba the ma next of kin. ungalungisa indaba zakho If you don't rectify your unganaki, matters, you disregard everything. ngoba abantu banesifo Some people sokuzwa are kodwa having a banganaki. syndrome of disregarding their whatever it is. Uzawubuya wemntakababa uzohlupha ingane uzoba isipoki. And hound people as a ghost. Angenile ngiyagodola I'm suspended, I'm called. sesigodini On the sosisi. valleys of agony. Uyomiswa. I'm gonna be suspended. Uyomiswa ubani? Who's gonna suspend? Uyoqala umiswe izithunywa. First messengers.
zakini ngale of your family on the realm of the spirit. ezothi awungeni la. You are not allowed. Zasho kanjalo komunye ubaba engimaziyo ngapha ngakithi owathi ucela ukuthi mangabe eshona When he ashiswe. passes on, he must be cremated. Zasho kanjalo komunye ubaba ngapha ngakithi owashona washiya izwe engakashona ukuthi ngiyacela la ekhaya ukuthi uma ngishona ningangcwabi nibongishisa. Wenza into engakazi yenziwe emndenini. Ungaboyenza into engakazi yenziwe ekhaya Do kini. not do something that is not known. Wobuza indlela ukuthi kwakwenziwa njani. How they were doing things and all. Bamthatha bamshisa. One is cremated. Wafika ngale. He went to the realm of spirit. Akuphelanga ngisho 3 days Not even into entered. engcwatshiwe. Buried. Uma ethulele bathatha umlotha wathi ngicela ukuthi ningishise nithathe umlotha wami nubeke ekamelweni la ngilala khona nomfazi wami. Bedroom with my wife. Wawuthatha umfazi wenza lento ayishilo The wife complied kanti with it. useyayibopha. One, he Uyabona yonke imisebenzi oyenzayo whatever you do, engcolileyo nekhohlakeleyo lapha ekhaya kini noma yimuphi into oyenzayo embi uyazibopha you wena. are arresting yourself. Abanye abantu bahlupheka nje kangaka abanye abaloyi bazihluphekisa They bona are suffering ngemisebenzi abayenzayo because of whatever they are busy with. nangokuhamba The abahambayo manner in which they are, nangendlela their abayihambayo. parts and all. Indlela ukuze uphumelele For you to get a breakthrough, indlela yakhe idinga iorder. you need to be organized. Mawuphuma endlini uyaphi, Where are you going? mawukhipha imali uyenzani, If you issue the money, mawuthatha imoto uphuma, where you go. what is your destination? La angikhulume kini ngoba ubaba uthi My ngikhulume. father is instructing me to do so. Uyabusiswa umuntu Yes, he's the person. ongahambi ngeziluleko zababi. Of the immoral people. Bamthatha benza lento athi mayenziwe. They complied with his request. Mayelela unkosikazi ebusuku Wife sleeping during engakalali ubuthongo esahlele embhedeni the on her bed eqeda cisha. after extinguishing the light. Umethe yabheka kuvele kukhanye la emnyango. There is a light now there, but Umethe yabheka nanku umlilo uyavutha. there is a flame. Futhi ikhoba lomlilo mayithe yabheka phakathi ekhobeni lomlilo kuvela indoda yakhe lekade ingcwaba bese iyakhuluma ethi mkami ngisize My wife, please help me. ngivinjiwe ngale. I'm suspended. Uthi ngiyavutha ngivutha umlilo. I'm languishing in the flames. Uthi mkami ngithe uma ngifika ngale ngale kwaphuma bakubi ithunywa zakho kwathiwa hey Yes, sir. la ekhaya akekho umuntu owafika la evutha umlilo lo mlilo uvelaphi kwathiwa go back Phinde emuva. No one has ever come with some flames on. bheka izinto ozenza emndenini. Whatever you do within your family and siblings. Lento engiyikhuluma la is not a story. La uyoyibona khona ukuthi is not a story. Uyoyibona mzukwana okuphela amasufa usushiyele inyama ethuneni ngakini. Uyobona izwi likamoya la uyofika khona bese kuthiwa You will be kicked out. ziphuma ithunywa zithi wo Mr. Nyas, stop you. ushiye manyalamani emhlabeni. What did you do? Awukwazi What ukuhlangana immorality? nathi. You are not allowed. Ingakho abanye omakoti nabaphingayo abanye baphinga sebeshadile ngoba masushadile usuku usukhishiwe wathelwa ngenyongo wabikwa idalweni zangapha mawuke waphuma wayolala ngaphandle wayokwenza lento okuthiwa ubufebe. Extramarital affair. Abanye abantu basaba leli gama elithi ubufebe. They don't want to talk about it. Lisho ukuthini? What does it mean? Funa nilifunde. You need to learn. Lisho imisebenzi emibi. Whatever is immoral and unethical that we are committing. Lala, angitshele
umakoti mayiseganile wagana wakhishwa kubo ngokusebenza ungaba umkhosi umakoti ungaba umpedi ungaba umshangane mayisephumile ngokusemthethweni One is usuke officially sembethwe nayizithunywa zalapha aganela khona one is occupied. mayeka waphuma waphinga lalela uyabona ngoba waphuma wayophinga wena unecala You are guilty. njengamanje wena unephunga You are sticking unephunga or sticking out la phansi kwesihlahla there by the bushes. unephunga You are awunuki iphunga lendoda yakho unuka iphunga lendoda engaziwa owalala nayo phansi kwesihlahla usushadile committed promiscuity. khona when abantu you are married. abayothi mabefa behlukana nomzimba mabefika ngale bahlangabezwe amathonga zithi izalukazi uyanuka iphunga awukwazi ukuhlangana nathi go back You cannot assemble yourself without pick them off. wenza amanyala It's disgusting. Whatever you did. bonke abanethemba elinjalo bayasehla ulula impela bayalahla izulu limthwalo nakho konke okubabambezela umuntu uphila wekhawela ngithi akangitshele Let wensizwa me tell you, gentlemen. umuntu If you are a awuhambi wedwa you are not wena alone. kuneyithunywa zakini olala nazo ebusuku uma wenza amanyala azingene emzimbeni wakho zima ngaphandle yingakho abanye bengaphuphi Some of them ithunywa engakhulumi nabo messengers are not. ngoba isithunywa ziwani They namanyala don't want dirty, whatever, unhygienic conditions. lalalala Look, izindlela zakho your parts, change your position you must relocate. uyakayi Where are you going? mawuphuma endlini uyakuphi From your house. Where are you going? mawubuya emsebenzini uyakuphi From where? Where are you udlulaphi going? Where do you pass? awenzini umsebenzi obufebe ubuye indoda unomfazi endlini With a wife there in your room or a house? ingakho khona abafazi namhlanje women, abanezifo abadla amaphilisi abangazazi izifo ukuthi bayitholephi abanye bayithola kuwo amadoda ahambe eyineka ahambe lala And they are committing debauchery. khuluma iqiniso njalo I speak the truth as it is. I don't care ukuthi uthini I don't know whatever is your opinion. kumele ngikutshela iqiniso ngoba iqiniso The truth. mawubuya emsebenzini Come from work. uyinekaphi Where do you go? uyineka ngapha ubuye futhi uzobuya namanyala kumfazi embhedeni Your nephunga wife with a stinking odor. hayi ukuthi lento ikunina kuphela bakhona nabesifazane abakhohlakele abajola ngaphandle behlala namadoda abuye nokufa indoda igcina isina lento kuthiwa yini lesi sifo nibiza ngani Call. netho drop Incurable syndromes. thina sisho njalo angazi ke ngoba njengamanje kunabo mama abagulayo abangazazi izifo ukuthi bayitholephi bebeyiphethe kahle labo mama beyilondile beyigcinile indoda bethi segoli yasebenza kanti indoda iyingulube He's like a pig. That is how he's behaving. change mawufuna ukuba indoda Want to
be a man, ufuna ukuthi mawufuna ukuba want to indoda be a man, ukwakho umuzi kayihlo ube indoda oyathi noma ihamba ihlolishwe ngale omkhulu bakhe abakulindile bathi sikunikeza umkhele mfana wawakho umuzi nanku umuzi hlukana you need to nobufebe desert promiscuity. uyathanda abantwana ke sisolayo uyagcina ke inhliziyo ke eqinisi hey manje wakhuluma iqiniso ngilikhuluma ngidadisi futhi mangizala manje wakhuluma If ngiyakhuluma I have to do, I just do it. uyathanda uthande ngizokhuluma I have to speak. ngidlawubuwa mo I just want to speak nithi right now the truth I want to speak about. ngoba sengiyakubona uyasha I see you are done. ngiphe awungiphe baba ungiphe baba yisi uyabona ake ngitshele Let me tell uma you. ungahlukana nalemisebenzi emibo yenzayo futhi uyayazi ukuthi imiphi What is it ungambona that is uNkulunkulu immoral? esebenza empilweni yakho kungavuleka amaphupho ungayeka la Listen. la Listen. makuthiwa indlu The room or a house, uboyiphatha kahle indlu lala kuyo take care of it. It's your bedroom. ngoba lendlu noma ingagcwala nigcwale nonke la kuthiwa kubhalwe enqabeni kodwa abantu abangaphakathi mabebulile kuyize lezo kuba khona kwayo Their lendlu presence is vanity of vanity. abantu okumele baphile They're ngaphakathi supposed to be hygienic inside. masikhuluma ngendlu sikhuluma nangalomzimba wakho Including your body. ukuthi uzipha uvaleke ungahamba uvuleka Your zip must be nezitho zakho zomzimba uyihloniphe futhi uma ngabe ufuna ungahambi udla noma yini kulomlomo wakho hamba ngoba izithunywa zakini ziphila kulomzimba wakho your messengers are within your blood system and your DNA. ngiyazi ukuthi khona abaqala ukungena kodwa kumele ngikhulume iqiniso kulaba sebekhona ngaphakathi asebeyibiza ngamaqhawe ukuze bakhona ukuphumelela kumele ngikhulume iqiniso I have to linjalo propagate the truth as ngoba ngithumileyo uthi angikhuluma iqiniso linjalo ukuthi uNkulunkulu ufuna sihlukane namanyala uyawazi kamanyalo you wenzayo know what is immoral. akudingi ukuthi ngize ngiwachaze don't kakhulu have to ngoba go mangingawachaza uzothi ngiyakuthuka Maybe I can insult you deliberately. khona abantu abaqoma sengazathi ukuqoma People, kuyaholelwa it's like they get paid for this promiscuity thing. kunabantu phakathi kwethu abalahlekelwe izinto They ezinkulu lost great things ngenxa yezindlela zabo because of what they chose in their life. change your position Must relocate. shintsha indlela ocabanga Must ngayo change your mindset and your perception. lalela la wemnta angiphinde ngikhulume Let me speak again. ngibeke phansi lokho
Let me put down everything. impumelelo Success ikuwe qobo is lwakho within yourself. indlela The path eya going empumelelweni to success ikuwe is on your even hand. my money Oh, imali kaMprof. mawuhola imali uphethe imali uphethe imali You're in possession of the man. yonke into oyenzayo Whatever you are performing, mawufuna ukuphumelela If you are a- ayibe ne-order let it be organized and disciplined. even imali nemali Money, imali oyiphethe akuyona money that yakho you are possessing, uyinikezwe not zithunywa zakini to you le moto ohamba ngayo la yours. That you are risking. uyabona imoto yakho Your vehicle. khona abantu abangcole kabi abaze bawulala benza isex eyimotweni bakhohle ukuthi le moto uyinikezwe amadlozi akhe Sexual intercourse within the vehicle, they forget that it's given to them by angikhuluma ancestors. iqiniso Don't speak the truth. kunabanye phakathi kwenjoba likhona lapha kunamadoda asekalala enza ucansi eyimotweni They've already done it within the car. ziphi ithunywa zakho kuleso sikhathi Where are the messengers? Now, kunamadoda ahamba ne gentlemen, le mali ngoba ngiyiphethe the man in Akuyona yami. is not his. la ngitsheleke la Let me tell you, ngafika la I came here kulolu hambo on this journey. nginothing I was non-existent. nginganawo ngisho isent Penniless. ngine underwear eyi1 One andi I have. ngangihlala eshelter There in Pemel. la ku Kerken Delphas Corner of Kirk and Deva Street. ngabizelwe Nazareth kufika ngephuphu ugogo kaMasondo efika ephusheni ihlobo ingasasondeli Relatives ran away. ngidlukudla okubolile Consuming outdated food. ngilala phansi Sleeping on the floor. even ngisho imoto engihamba ngazo imoto engihamba ngazo ziphikhile samlanga ithathe lapha imoto engihamba ngazo ngangingenamoto I did not have a car. futhi ngangingacabanga ukuthi ngizoba nemoto I did not imagine njengoba nawe myself to be indlela mobile. ophila ngayo Man, sewuze wathi Next ngeke time, mina ngiyoze ngife ngashadile I'm gonna ngiyoze die ngife without- ngenamoto without kanti vehicle. emathongeni uwena ozovusa umuzi you kanje are the one to reconstruct and esweni rebuild the home. likamoya On the wena ground, mntanami Spirit. noma ngathiwa wabona lutho kodwa mina ngizokutshela ukuthi uJehova uyabonelela God is the uSomandla provider. uyabonelela God is the umdali provider. uyabonelela Creator, ngoba provider, ngesilungu In English. all things are possible in God Zonke izinto ziyenzeka uNkulunkulu. ngangihlale esontweni labasindisiwe la eshelter People there, ngilala phansi I was sleeping on the ngaqoqwa floor. yilona I collected by that church. ngathi sengiphakathi When I was within the premises, ngaphupha I had a dream. ungangiboni ngoba You ngisho see the prophet, how is he looking like now? mangabe umuntu ungacabanga kumele udlule emanzini You have to go kumele through udlule where the emlilweni waters kumele udlule flames, etheni fire, kumele udlule enemy, ebuthukweni to be thathi exalted. uyofakaza ngelinye ilanga ukuthi mina ngangila ukuze ngoba ningibona namhlanje ngila engikhona kungenxa yokuthi ngasuka la ngayala I relocated. ungakhohlwa ukuthi ngisho uMoses esifunda ngaye eBhayibhelini wadlula emanzini bamfaka ebhokisini waphila phansi kwamanzi Under the water there by the riverbank.